Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela esitimela samamboni. Baba mkhulu uNkulunkulu phakade. Nangu part 2 ebengikhuluma ngawo njengoba bengikhuluma ngani ngalo mbango la ogcina usukhipha amakholo ekukholweni ukuthi wawusuke kanjani ukuthi obani ababekalimpi amaKristu. So amaNazaretha kuze kube namhlanje asebenza ukwenza njani ukuvika. Awashayi wona asebenza nje lokho evikile njalo nje. Beqhamukela abantu bale nkolo besho abakushoyo bese kufanele iNazaretha lichaza ukuthi akuyona lento ngoba manga isikhathi esiningi lokho kusuke kukhulunywa ngamaKristu. And mawuthi uyawatshela noma uthi uyawafundisa awafuni. Azokuhila nje ngenye indlela ngoba phela umuntu mayinga-understand akutholakale phela umuntu akuleyo nkolo mase yachaza. Mawuthi uyachaza nje ayichitha leyo nto. Uthi mawuthi beka ipoint phela uchitha ngayo ingaveli. So ke lento umnikazi wayo njengoba ngishilo ukuthi ubani umnikazi walento yilo muntu okuthiwa uSathane. Uyena ke owenza lento ngoba wenzelani uSathane? Wenzela ukukhipha abantu ezulwini abayisesihogweni abangamaNazaretha nabangamaKristu. Ukwenza kanjani lokho uSathane? Ufike uthathe bona labantu abangamaKristu ukuthi abaprovoke laba abangamaNazaretha. Esikhathi bemprovoke lo muntu oyinazaretha mayidinwa lo muntu oyinazaretha ube sengena esonweni. Ayithi yabona uSathane uyiqele kanjani. Ngoba sasithola sithi akanamandla uSathane. Unamandla uSathane hayi into okudlala. Ngesikhathi omKristu angithi yabo even nala kwi-social media. Nangu baba nje uMbatha lo naye uthunyiwe. uMbatha lona uthunyiwe kungenzeka futhi ukuthi uthunywe uyena uShembe. uShembe uyasho ukuthi uyakwazi ukulanda umuntu esihogweni asebenze ngayo bese liqedile ngayo bese mthatha ambuyisele futhi esihogweni. uMbatha lona uzophakamisa ubuNazaretha, uzopromotha kahle kahle ngoba yabo nje baningi abantu asebazi ngobuNazaretha ngenxa yani kaMbatha. Wenza umsebenzi kaShembe lo, umfundisi kaShembe kahle kahle. Uyasebenza. Yazi khona abantu ade bengazi ngomnyazi kunamhlanje sebeyazi ngenxa ukuthi kuvele nangu uMbatha yabo. Watrenda ngalezi zinto ayishoyo. Mina ngaxoxela isimanga indaba ende kusafanele ngene ku-live la ngisuke ngikhuluma khona nginesikhathi ukuthi mina ngize ngazonyaze ngalazi ngomuntu owayikhuluma kabi ngalo engeke ngisho ukuthi wathini. Aqala lapho ngavula amehlo athi mina lo muntu olokho egxekwe kangaka kanti wenzeni? Ngathi mangilandela hawo lafike ngithola unyazi lwezulu. Ngicabanga ukuthi mhlambe sibambalwa baboniswa lento ngoba ngathi mangilibona unyazi lwezulu laphenduka laba uqali wendlela. Bese ngitshela lapho umqali wendlela ukuthi mawungifunza ngithola endaweni ethile. Yabo. Ngathi mangifika kuleyo ndawo ngafica unyazi. Hayi madoda indaba endele ngoyikhuluma ngelinye ilanga. Kodwa ke into engiqaphelisa ngayo ileyo ukuthi ke amaKristu nawo asuke esetshenziswa uSathane lapho ukuthi ke uma likuprovoka lenzela wena ukuthi uphume kulayini, uphume emthethweni kaShembe ugcina ungasahloniphi. Ugcina usuthuka lo baba omdala manje umhlonishwa lo othunyiwe ngoba njengoba ngisho ukuthi ngeke wazi noma uthunywe uyena uShembe noma kodwa ngiyakholwa ukuthi uthunywe uyena uShembe. uShembe phela uyiqili yabo. Baningi abantu abasebenzisayo abanye basuke bona bengazi ukuthi basetshenziswa uyena uShembe. Njengaye nje uEnigma lo. Enigma nje uthunywe uye futhi uShembe naye kodwa ngeke umnayo. Ngaze ugcina umthuki kanti uthuka umuntu othunyiwe. AmaKristu ngangakhuluma ngawo ukuthi ke ayingozi njengoba ngichaza nje ukuthi ayapromote. Abantu abayinkinga kakhulu awayona ingozi amaKristu. Sengithi ayingozi, awayona ingozi. Ayapromote nje enza umsebenzi omkhulu kaShembe. Abantu abayinkinga amaNazaretha. Ayibona abantu abayinkinga kakhulu. Yabona nje mawuzobheka kakhulu lezi ezinye inhlangothi zonke lezi ezingamaNazaretha zihlasela abani? Unyazi lwezulu. Unyazi lwezulu luthini? Luthule. AmaNazaretha ke into angayinakile ilawa amadoda amathathu asuka nobaba mkhulu umqali wendlela eNtabazwe oMasiphula osehla ngoholoko noSibaningi. Lawo madimoni ahlangana noShembe ayemthembisile ukuthi mayifika la uShembe ethi uphendula abantu. Mayiphendula abantu abawu10 abawu5 usho ukuthi ke abala madimoni.
namanje ubona ibandla lamaNazaretha lihlukene kanjena ileyo moya leyo manje abantu abayi-understand. Ingakho ubona zonke lezi ezinye inhlangothi zikwazi ukuhlanganyela uShembe uNyazi wezulu. Kodwa ukuze ubone ukuthi ilowo moya lowo, buka lezi zinto abasuke beyikhuluma ukuthi imuphi umuntu ezimphendulayo. Ziyamphendula lezi inkulumo mhlawumbe umuntu ongakholwa agcine naye sekholwa elandela uShembe cha. Kunalokho into abangayinaki. Kujika amaKristu asizakale ngalaba abantu abasuke bekhuluma ngalezi zinto. Laba bantu kahle basuke benzani babulala uNazaretha ngoba umuntu omKristu akawazi amaNazaretha ahlukene igaba engaki. So uma umuntu okolunye uhlangothi lezi zinto abajwayele ukuyikhuluma la ethi ugxeka uNyazi, abantu bavele bethi niyambona uShembe, basho njalo abantu. Leyo nto besiyenza ukuthi nomuntu ongakholwa ethi hawu kanti namaNazaretha analenkinga namaKristu analenkinga. Emva kwalokho umuntu ongakholwa usevaleleka ngaphandle akasakwazi ukuthi azongena ngaphakathi embusweni kaNkulunkulu. Kanjalo futhi nakuwa amaKristu ngesikhathi mayigxeka uShembe, lokho akwenzi ukuthi umuntu ongaphandle oyiphuzela utshwala noma ongakholwa ukuthi agcina athi cha sengizokhetha uJesu ngoba amaKristu agxeka uShembe. Cha, akwenzeki. Nale maNazaretha agxeka uNyazi akwenzi lokho ukuthi umuntu ongakholwa athi hawu ngoba kunabantu abagxeka uNyazi mina sengizoba yiNazaretha. Kunaloko kubulalayo wonke umsebenzi kaNkulunkulu kuphinde-ke kubulala umsebenzi kaShembe ekugcineni. Yabo nje ubaba lo umfundisi lo uShando uke wakhuluma ngokuthi lo nkulunkulu wawo amaNazaretha labantu bakwaShembe uyadlwengula iy'ngane. Uyithathaphi leyo nto? Ushilo wathi uyizwe ngawo futhi amaNazaretha. Ukhona umuntu ukuthi angimazi ukuthi ubani igama lakhe oyiNazaretha owakhuluma lobo buphukuphuku yabo. So lento ngoba abantu abanye abalaziwa lona uNyazi, abanye bazi ukuthi nje vele-ke wonke kusho ukuthi umuntu oyiNazaretha-ke noma abaholi bonke bamaNazaretha lamakhosazana asuke ekhona balala nawo yabo. Leyo nto isho bani? Umuntu oyiNazaretha yabo. Usebulele bonke ubuNazaretha ngamanga ngoba angithi yabo nje umuntu ongazi angayikholwa leyo nto, kanti amakhosi noma oShembe kusuka mhlambe khona ePhakameni kuginye ezinye nakhona ebuhleni, uma esuke efuna ukuyiganelwa nje lokho akuyona into enzima kangako ngoba phela uyena osuke ehlezi esihlalweni. Naye nje inkosi ilanga yayiganwa amakhosikazi amaningi kakhulu, angazi noma ayo-58 angisakhumbuli kahle nami. Leyo nto ukuthi-ke kunoShembe-ke odlwengulayo asiyazi. Into okuphukuphuku ifana nokuthi ungathi nje isilo samabandla njengoba zonke iy'ntombi lezi suke ziye emhlangeni. Isilo sinamandla ukuthi masithanda singayikhethela amatshitshi awu-10, 20, 30, 40, 50 yabo. Ungasho kanjani ukuthi wena la matshitshi ayohlolwa emhlangeni isilo siyawadlwengula yabo? Nakhuzana ubuphuphu nje lokho kuzenza ingane nje encane. Kodwa amaNazaretha lokho ayakwazi ukuthi akulona iqiniso, into kusuke kungamanga. Umuntu ongakholwa-ke lo mvimbayo ngoba yena akazi ukuthi lento akilona iqiniso ngoba akayazi imithetho yakhona ngaphakathi. Uzokholwa ukuthi ngempela lamanga akha akhona. Ngoba phela eNazaretha ukuganwa akuvinjiwe, kangangokuthi ngisho uyilunga nje lebandla ungaganwa ngokuthanda kwakho kukuwena. Uma uthanda ukuganwa amatshitshi amakhosazana uyayithathela, uma uthanda futhi ukuganwa laba kuthiwa intethelelo uyayithathela futhi. So-ke akulula ngisho ukuthi uzupende umshumayeli noma umvangeli ukuthi naye ulala ney'ngane esontweni ngoba unelungelo lonke ukuthi angathatha 100 naye mayithanda. Ilimithi ingapha kubuKristu ukuthi uma umfundisi noma unamandla ebandleni lakho kodwa ukwazi ukuthatha abafazi abaningi ngoba inkolo yobuKristu yase-Europe ayivumi ukuthi wenze izinto zase-Afrika uganwe ngabafazi abaningi. Kuyo yonke le nkulumo bengiqaphelisa kakhulu nawo amaNazaretha ukuthi funeka aqaphele ngoba uShembe uNkulunkulu ojulile. Kwesinye isikhathi ungathi wenza into ulwa nalaba bantu kanti bathunywe uyena uShembe ekugcineni. Ikakhulukazi-ke ma usebuhleni ngibhekise kula maNazaretha asebuhleni ngoba amanye ngeke ngisho kuwona ngoba awahlaselwa muntu yabo.
amaNazaretha under pressure awasebuhleni, ukuthi awaqaphele ngoba uzokukhipha ekholweni loya muntu okhuluma lezi zinto, ungcono ignore. Sikhona thina sikwazi ukuphendula abantu ngendlela e-right ukuthi umuntu singamthuki, simncenge kancane, siphiwe leyo nhliziyo ukuthi siyakuncenga nje kancane, sikufundise. Uma uthatha leyo mfundiso uyayithatha, uma ungayithathi ungaphandle futhi. Ngaye ngayichaza nayo le nto yokudinwa uma uyikholwa ukuthi kunoNkulunkulu wakhona, uNkulunkulu wokudinwa. Uma uke wadinwa, thina sesadlula lezi zinto zokudinwa. Uma ukwadinwa uyaphuma uNkulunkulu kuwe, usale loya uNkulunkulu waseRome, labo uNkulunkulu engangakhuluma ngabo aba-1800. Noma ufuna ukulwa u-apply uNkulunkulu wempi futhi. Njengoba kusuke kuthiwe eBhayibhelini ngeke ukukhonza amakhosi amaningi uwedwa. Amakhosi amabili awabuselani. Ngesikhathi wena ufaka leya uNkulunkulu wamona la kuwe, wenhliziyo embi kuwena, kuphuma uShembe, kuphuma uYahuweh, kuphuma uJehova. Ngoba ngakuchaza lokuthi igama elithi Shembe lisho ukuthi Yahuweh, lisho ukuthi Jehova. Unguye onguye, liyaguqa lapho ikhumphedlela. Ngizwe mafutha COVID-19 mneswaphathe.